umshali lihlombe libone ngathi umfanele umuntu. Amen. Yibona yena akuzongishala umqondazi. Efanele uNkulunkulu bazalwane. Ubingelelo secala ukuthi sawubona. Uthi wazi wami uhle kusiqala ukusebenza. Ala nje uqale kahle. Amen. Hey bazalwane. Mina kwami kuhlukile ngakaqala nje ukubingelela. Amen. Amen bazalwane. Indaba encane ebekuthi ngizoyikhuluma kusasa. Sivele yaba namhlanje ukuthi ngiyikhulume kusasa iyobe seyisebenzela kimi. Amen bazalwane. Amen. Yabona ukuhlushwa uNkulunkulu ngomuntu athi lo muntu udingeka ebandleni. Kunomyalezo awuphathelelo ngavele ngabona ukuthi ngokushuthi uNkulunkulu uzokusha kushoyo kuye. Washo ukuthi ke ngiyahlupheka ukuthi lo muntu uNkulunkulu uzomthatha umkhulisa yena. Ngoba phela bangisencane ngimgcina. Ngoba kukhona abantu akade bahamba neva. Amen. Abahamba nalo thina saliphikisa. Yes. Amen bazalwane. So manje uNkulunkulu ayigcine ngifunde bazalwane. Ngithe ngixoxe indaba encane akashumayeli. Ayigcine ngifunde. Kodwa nizokwenza njani? Ayingagcine ngabuza ingane zami ukuthi ihlushwa umuntu ongisibanibani singamthola kanti ngisazomchaza bazalwane. Ukuthi nengane yami ethi baba ngizozama ukutholela ubaba bemdingelana. Ase ngithi ngicela ukutholela yena kuqala. Yes yasho ukuthi ayisengitholile indlela engamthola ngayo. Ase ngithi hayi ase ngichaza ukuthi cha ngimdingela into ukuthi uNkulunkulu uyamdinga. Kodwa udinga ebandleni ukuthi kunomyalezo yambuza ukuthi kanti ebandleni bakhona abafundisi basho ngathi cha uNkulunkulu udinga yena. Akamdingeli ukuthi ngoba kanjani udingela umyalezo webandla. Amen. Angazi uNkulunkulu ufuna ukuthini ebandleni lefanele nokudumisa. Kodwa wathi uNkulunkulu ngalelo langa afuna kuhlale ngilalela ngoba ngathi khona umyalezo uNkulunkulu awuphathisa indoda kaNkulunkulu. Ayigcolile ngokwecebo lakhe. Amen. Abonga kakhulu mayesengitshela umntwana ukuthi hayi sengimtholile baba. Ngakhuluma naye ukuthi ubaba umthumile. Wavuma ngavela ngabantu uNkulunkulu ngempela. Ufuna ukuqala. Amen. Siyabonga kakhulu. Masibona amadoda ahambe phambili ehamba nevangeli. Amen. Sibona ukukhuthaza kakhulu. Ngiyakukhuthaza nje nomuntu osanda kuphendula esanda kuthola insindiso. Uma ngithi umoya wami ugcwele intokozo okwenzeka empilweni yami. Amen. Isaphila ngathola insindiso. Ngoba kunabantu abaze bafa. Bengehlelwa ngomusa ngoba phela kwasakhona ukuthola insindiso kuyumusa. Ukukholwa bazalwane kuyumusa. Ukuthola uJesu usaphila. Yingakho mangisukuma ngithi umoya wami ugcwele intokozo ngokwenzeka empilweni yawo ukuthi ngathola uJesu usaphila. Abanye bahamba sebenzisa umthendeleko kuthiwa umbonile vula amehlo. Uhambe sesindisile. Usho umuntu engakhiphanga ngomlomo wakhe. Amen. Hayi besevumile. Simbone ethi isandla. Waqa besenezwi lisekaphuma. Washunyayezwa. Neincwadi zavulwa. Bafakaza nabafakazayo. Nabeza nobufakazi bathi uNkulunkulu usize lawa abalalela. Kwafika isikhathi sakhe. So utahambe mangabe sethule. Sekuthiwa simbone ngamehlo. Umfundisi uhambe sesindisile. Amen. Amen. Kunenhlahla. Bengakafika manje singakabe baningi kakhulu siqala ivuselelo. Bengakafika abantu. Ukuthi ufike eqaleni. Uthola insindiso usaphila. Amen. Kunabantu abasemathuneni. Abaze bagcwatshwa. Abazi ukuthi bafelephi. Bona babazi ukuthi ba right. Bafunda iBhayibheli lithi umsebenzi womuntu uyabulandela. Amen bazalwane. Bakhona abanye babahola kodwa babaholela eweni.
Ngabuza uJesu ethi ukuthi emayiholana ilandela kanti ngiyophoseke kwenu. Ube nenhlahla ukuthi ungakafike kwenu asuthola uJesu. Bakuthola uJesu kuyinhlahla baba. Uthola uJesu usaphila. Ngoba unekhala noma ungafa. Awusafele ehlazweni. Hayi abantu bazalwane. Bonke abantu bayafa kodwa thina masifa. Sinendawo. Hayi abantu bazalwane. Sinendawo. Bengisakhuluma bazalwane. Ngabingelele ngithe indaba yami izothi ukuthi xaxa. Hayi amen bazalwane. Uthi nenhlahla kamthetho. Uthi kusemakhaya ngithola insindiso. Nenhlahla bazalwane. Thola insindiso. Abanye bayigcina emadolobheni. Nenhlahla ukuthi niyithole khona emakhaya nodala khona ithole insindiso. Yezwa bazalwane. Ukusonga-ke notholile. Phinde ngiyasho hlezi uNkulunkulu wangivusa ngakithi, wangimisa. Ngiyasho namanje ukuthi nisenhlahla bazalwane. Behlelo umuso ngabehlelanga abanye. Mina ngenzela sithi siqala ivuselelo ukwazi ukuthi kunabantu lawo abantu ababizwe uNkulunkulu abaphethe indaba yakho. Mhlawumbe lele umntwana azokhontaza ukusho. Mina uNkulunkulu wathi angiqede ngokuthi nje angambulele bazalwane lapha phakathi kwethu. Sinompostoli uZW Mbuyazi. Amen. Bazalwane ibandla lesuku ngishaya. Baba abangalula ungacabanga ukuthi nje mhlambe uNkulunkulu noma beke ukuthi uhleli ukuthi ube khona uNkulunkulu uhluphile ngawe baba. Ngisho ukuthi apostoli kunomyalezo kunento uNkulunkulu ayikhuluma uyazi futhi uyikhulumile kuwe. Akuthumele yona kuleli bandla. Amen. Uthi uzoyidlulisa amazi kuphi umyalezo ozosiza laba bantu abangaka. Amen. Siyabingelela bakuthwala sijwayele ukubona bakuthwala sisiyamazi noma bakuthwala sishaya isandla ekhulu kakhulu. Siyajabula ukuthi masibona angazi noma bahamba nabantwana. Siyabingelela kakhulu bengaza ngibona ngoba uPostoli noma ubehamba nabantwana. Siyabingelela nomndeni wonke bazalwane noma ukuthi bahamba ndawonye nomndeni bamndeni okathwala basuka eGoli ncathi usuke namhlanje ngoba sekhona la bazalwane. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu ukuthi sinaye nasentabeni masokhuleka sijwayele ukuhamba naye kuzobe guest speaker yethu kusasa. Bazobe bethuma uNkulunkulu ayibekile kubo ungalenzi iphutha ukuthi ungayilungiselela amafutha wakho ngoba kukhona into ozophuma nayo. Amen bazalwane. Yabonga inhlanhla ngicela ningivulela nje izwi akusethu ukuba mude kakhulu singenele ethi ngipinde ngixolise bazalwane. Kunabazalwane nje bakhumbula abazalwane saqala nabo umsebenzi uthi baqala kude ayilana. Amen. Abazalwane balindile besuke eThekwini bekubhoqa ukuthi bahlangabeze ngoba nendawo abasayazi. Bekubhoqa ukuthi bahlangabeze emthunzini ngabambezeleka-ke abazalwane nje ngiyabazi bazalwane manisuke kuba ngoba nomthanga umuntu ongamazi la emandleni. Sukumuntu nkosem bakubona kade wabhumuka. Suma bakubona ula ukhona ngazi ukuthi ukubi ibandla lobe selishaya ihlombe. Amen. Bayazi abazalwane ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu waqala eThekwini. Emenyeni babe khona abanye bazalwane baseThekwini la angazi abanye bathe bazofika kusasa bela bekhona nje bazalwane eshaya izandla ibona bazalwane sacela. Kusemazulu bazalwane. Le nto yokushaya izandla ngiyayithanda mina. Uyazi ukuthi uSathane phatheka ngamayibona ujabula ujabula nje izinto ngahambi kahle. Amen. Kusangesimo ujabula uSathane uthi uSathane azabona uSathane ukuthi asikho isidingo sokodlala lapho ujabule nokulinda but akayi izinto ayihambi kahle. uJesu nje usamlungiselela. Ethi sakulungiselela bebona ngathi sekulungile. Amen. Hayi amen bazalwane. Hayi
kunabantu babona ngesimo ukuthi akuhamba kahle, umbona nje ngobuso, umbona ehlele ethupha akahambi kahle. Mawuthi uyaphila uyamazi ukuthi akanjani. Mawuthi yindaba usefuna uzochazela isitori ulusizo umbuka. Utshela ukuthi uthanda unyakaza noma ngathi unamakhaza uthi into ekhona. Amen. Siyabonga abazalwane. Sizofunda cela omunye cela sifune loba u2 ngizothatha nje kuhlanganise lapha nalapho uNkulunkulu nomyalezo angiphathise wona. Bekufuna ukukhuluma nabantu abangenalutho. Namhlanje siqala ukuvuselele. Abazi uNkulunkulu ufuna ukuthina ebandleni lakhe. Ayi amen bazalwane. Ngifuna abantu abahluphekile abathandayo lutho. Umuntu akuswele ngisho ukuthi ngizokwenzani. Ngithi mina waqala kahle waba khona ungenalutho. Kanti uJesu namhlanje sengathi akabanaki laba abanezinto. Sengathi uzela abantu abathi mina angisena lutho. Othi mina sekuphele nalokho engangiphathanisile. uNkulunkulu kungiphelele kodwa ngiyakholwa. Sengathi uzela abanjalo. Ayi amen. Ngifuna mawuba wana u2 ngizofundela iverse elilodwa verse 17. Omunye indaba yami la ikhona ngakuvulele 1 Samuel chapter 6. Amen. Alukala konke wana u2. Akukhona sobatholile nje ashesha funda. Noma singahlupheka ngoba Suzana ngobusathanelo Sifunda verse 17. Hloko simnyama ukukhala komuntu osekuhluphekeni. Wawunaka umkhuleko wabangenalutho. Akase awudelele umthandazo wabo. Lalela ke bengizokhuluma nje nomuntu ongenalutho. Ukhuluma nomuntu othandanalutho. No sethi mabe mchaza abantu bemchaza njengomuntu ongekho kodwa bekhona. Nomuntu othi noma ephile ekhaya bephawula abanye into ayiphawulayo kube ngathi akakhulumi kodwa bekhuluma. Nomuntu ongasakuzwa ngisho impilo. Kunabantu abantu besaphila bafika esamboni kunabantu abantu basaphila enyameni kanti kade bafadala. Ayi amen bazalwane. Kuba nomuntu othi ngizemvuseleleni ngoba ngibona abantu beya nami ngafika. Ngizothi mina wenze kahle wafika. Ngibona uNkulunkulu namhlanje ethi wawunaka umkhuleko wabangenalutho akakaza wedelele umkhuleko wabo. Ngifuna umuntu mina othi ayingizabuwe uNkulunkulu. Sengizame konke. Sengqede konke abanginakho. Angisenalutho neswi abanginalo bakithi mangikhuluma ngisho abantwana bami abasangizwa. Kodwa ngizabuwe uNkulunkulu. Amen. Uma ngisenalutho ngisho ukuthi uyakhuluma kuthi ukhulumani lo. Awubi nombono. Kunabantu nje bahlangene hayi ngoba behlanganele ukuthi bangabangani noma bayazwana. Bahlangene ukuthi banezinto. Oh yes. Kunabantu abazwana ngoba benezinto mhlaza phela izinto noma zancipha. Umbona eshiwa lophelelwa izinto. Ukhutshelwa nabanezinto. Bakufuna umuntu ozothi mina ngilapha uNkulunkulu. Ngibona bayathandaza abanye ngibona bashonga izilimi.
ayakona-10 ayakona-10 abheka lona kade bukanikelwa athi nami ngabe ngiyabeka wathi akunalutho. Wawunaka umkhuleko abangenalutho akaze awedelele. Akazi bazalwane, kunabantu abantu noma behlala ngokwamaklasi, kunabantu abantu noma bekhuluma ubabona ukuthi abakhulumi nanoma ubani. Kunomuntu othi noma thi ngicela ukuthi uphume ngapha, uthi ubani lothi angiphume ngapha. Ngizokhuluma nomuntu ongasenazwi emphakathini, ongasenazwi ekhaya, ongasenalo ngisizwe ebandleni. Ngizothi nangu uNkulunkulu azela abantu kodwa bangenalutho. Nangu uNkulunkulu afikile kumthetho athi qala imvuselelo, athi akusele bonke, athi ngiyababona laba bonke imoto, athi ngiyababonga laba bathi babonga ukuthi umsebenzi bayitholile kulo nyaka. Izelela bonke namhlanje akade ngithula ngethi lutho laba bangasenalutho. Wawunaka lena ukuthi wawunaka isho ukuthi umqondisi babethandazile abaningi, wayiyeka lena abathandaza benakho wathi okay ngiyababona laba ngoba kukhona kubana banakho. Wayiyeka laba nento wathi ake nginake lona ongenalutho. Namhlanje ngenzeka khona uhlezi uthandaza bethola benakho kube namhlanje ngathi kuzelwe lona ongenalutho. Awulizo sakala kwakho thandani. Uzelela babathi ngishiya mina kuphi, uzelela bathi abheke babathi batheka usaba ngisho ukuveza i-app yakhe phakathi kwabantu iyabana abantu no-00 ngathi uzela abantu abanjalo ungawabani bazalwane. Kela uphinde ufune lapho mfowethu. Wawunaka umkhuleko wabangenalutho. Yes. Akase awadelele umthandazo wabo. Awubazalwane, kunemthandazo edelelwayo kanti futhi kunemthandazo enakwayo. Bangizokhuluma nomuntu angazi ukuthi uyawaphakanyela ubani. Abanye abantu bephakamela ngokuthi banani, abanye baphakamela ngokuthi bathi yize uNkulunkulu akhuluma nebandla. Mina ngizile ukuzoshumayela, ngifuna ukudlulela umyalezo nje uNkulunkulu angithumile wona ukuthi ngazuthi kunabantu akumele bethandaze bajule ngoba kunemthandazo esonabo kule mvuselelo. Kuzokudakwa yonke imithandazo, kuzocingwa laba abangasenalutho, imikhuleko yabo izonabo. Lana nginemoto sidliwe, ukalelo nyaka nginakade ngayibonga ngisaba ngulutho, engathi imikhuleko yabo izonabo. Akaze awedelele uNkulunkulu ongabheki njengokubheka kwabantu. Thina abantu bakuthwala, kunabantu abakuhlonipha ngoba waziwa bakuthwala. Uma bese ngakubona ku-TV ngabe bakuhlalise lapha emuva bengakunaki. Amen bazalwane, uma ungafika nje ugqoke ikephu wayibeka la akekho ngathi khona bakuthwala la. Kunabantu abakunaka ngoba bekwazi, kodwa nangu uNkulunkulu esikhuluma ngaye namhlanje uthi nangu umkhuleka kanaka akabheka ubuso bomuntu kodwa ubheka ukuthi umuntu nawo bazalwane. Kukhona abantu abanezinto ey'nhliziyweni zabo noma bengenalutho okuphathekayo, uyayiyeka leyo mkhuleko yabo ngoba nezinto awazasekhuluma ngenye indlela. Kunabantu abayaNkulunkulu negqubu bathi okay kunegqubu lakugcwele igqubu ngiyaliyeka wena ngiyaliyeka. Uyofuna abantu awubazalwane abangenalutho. Tshela sakani kwabo thandwa sanhliziyeko wena. Abanye bahlushwa yinhliziyo nomona. Hayi wayitshela ukuthi uma ungenalutho umuntu nalezo zinto uyawunaka. Unaka umkhuleko abangenalutho. Hayi bazalwane, abangenani bazalwane. Hey. Nalaba bamthwala bazothi noma beya uNkulunkulu beyasebenzisana nawo amandla.
Sebeya njengohana. Sebeya noseceleni ethi mawuthi uyathandaza ethi udakiwe wena. Usuya uNkulunkulu ilanguage oyikhuluma noNkulunkulu engasayizwa seceleni sikwazi ukuzwa wena uNkulunkulu. Ngoba lokuthi wezwe ngathi udadwa wasekhulunywa elinye ulimi angakwazi ukulizwa yena kwase kuyingxoxo kahana noNkulunkulu. Abantu bazalwane impendulo yabuya uNkulunkulu yabuya ubazane phambi kwe-altar. Angazi ukuthi uNkulunkulu uzonaka bani namhlanje. Sengathi uthi noma uthandaza ungathandazi nomthandazo omnqamana cishe umuntu. Ukubona noma uthandaza la uzobiza maqomo bathi amen kuze amen amen bonga lonke la ngela. Siyakhuluma bazalwane. Siyasiza ehlukanisile. Asidli ngisho konke. Siyasinjani bazalwane? Onithi odla lesi sithi. Aphuza lesi sithi. Angawahlukanisanga umzimba wenkosi. Uzidlela aziphuzele yena icala. Abanye baye emthandazweni bengahlukanisanga. Uthi usumthandazo uNkulunkulu abeke icala. Ngoba uye kwahlukanisanga umzimba wenkosi. Mosathana ba. Tahlukanisa umhlaba. Siyabona umlilo nesipileti siyavutha. Siyabona kuyavutha. Ay amen. Ngifundisa. Thanisa bona kuyavutha uyavutha impela. Kodwa abachazi kahle abantu. Ngoba iBhayibheli abantu abasazi. Awukusiza ukuba malanga bomlilo uvuthe usho kahle. Kodwa bangachazi kahle abantu. Ngoba masikhona sisibane sibekiwe. Khanisela bonke abantu. Akuthola uvutha abantu bechaza bethi no ngisibona ngayitsendiso siyayibona. Awukwazi ukuthi lana uvuthe kahle uma usiphumela ngaphandle nje ukhonza kwethu nje. Isaphila notholi inzindi iso mosujesu sibonga wena. First Samuel chapter 6 angesukubonke kakhulu bemfuna ukukhuluma ngomthandazo nangezinto ezibuyayo akunezinto ezizobuyiswa ukuthi ngobathandile lahlekile thamile mvuselele iphethe izinto ezibuyayo ubona awubazalwana kunezinto ezizobuyisela kubantu ngeke landa iy'ncebo zakhe ungeke buye ukuthi akwenzele uNkulunkulu avuma kube nomuntu wakhe phakathi kwabantu azele ubani uma izinto usunento ayilethile kunezinto bazalwane ayizobuyisela kubantu. Ngiyabona kade mina umvangeli kade ngibuka nami ngithi ngiyabuka ngitheni lokhu usuka phasi nabazalwane abanemandleni iy'moto ubuthaphuthaphu seyifike ngisho ku-7 kodwa iziyathemba ngoyimoto kodwa abanye khona balahlekele noma kukhona okufikayo khona futhi abanjani bazalwane. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi khona into okumele ihambe ukuze kufike. Kunezinto eziyohamba ukuze uNkulunkulu mayiseletha okwakhe kuphinda phinda. Kunento elibona lokhu uyikhulekela ukuthi mayiphinda phinda ingamathiplayi kanti awuyitholanga kahle. Oh yes. And uNkulunkulu mathemba unakho lento ukuthi akuphucele lonayo. Nakuthemba akuphucele konakho kokugcina. Uthi uyabona kuthiwa uthi uma ube phambi kwabantu uthi ngabonga kodwa ngoba lokho benginakho ngafika nginakho kuleli bandla kusena. All right. Into engayikhuluma nayo abantu. And bayazi ukuthi ngafika nginana kusenakho manje. Yini uthi owayesengayisho uNkulunkulu? Ela ngikhumbula mina uJobe uNkulunkulu atshela uJobe ukuthi lalela bekezela wena ngizoyibuyisa izinto zakho. Wathula nje wamyeka noSathane. Ukholwa abazalwane ngoba ukholwa kwethu kukhona la kusibeka khona. Kukhona la kusibuyisa
khona unezinto obusilandela zona ukukhona tshela sithanda ngathanda mana nokukholwa kwakho bayeke bephithizela bayeke bethi uJesu uthatha kancane ayibuyi ngokushetha into bekuyalele to hamba kasibambani usibambani unamandla hayi amen bazalwane kanti uNkulunkulu esimkhonzayo babuthwala kahambi ngamandla. Alright, ngibona mina uJesu uma efika bafuna incwadi kamakho iBhayibheli kwakukhona oyegula umfana oyegula bafika abazali bakhe bathi sigulela umntwana ukuze uJesu kusenesikhathi esingakanani bathi hey suka kwasezalweni bakhe noma uyamthatha umuntu usembile umphose emanzini ukuze uJesu ethi bathi-ke bona basho kuqala bathi uma unamandla asisize ngibuzwa bayiphendula indaba yamandla uthi hayi akusebenzi ngamandla usebenza ngokholwayo uthi kodwa ngokholwayo konke kuyenzeka konjani bazalwane so bayaka abantu bahumba abantu abanamandla wena kholwa ngoba kwenzeki ngamandla kodwa kwenzeka ngani bazalwane kwenzeka konjani indlela yakho awukwazi ukuhlukana nawe lo moya uyawuthanda ujaha kuqala ukuvutha ungakaphuli uyenza kube nabantu abamgodlayo uzade bagijima bebhaqe kokubili avuthe kodwa uwuze umoya ukuthi lo moya avutha nawe uhlangene bakwazi ukubamba imvelo ukholo bakwazi ukubamba amanzi ahlukana phakathi babamba amanzi ukholo babamba amanzi uphashwa wanyathela phezu kwamanzi ehamba abheke kuNkulunkulu ngoba wahamba ubheke kuye ukwazi ukudlula nomaphi awuwananto ubheke isivunguvungu waphela kwakusolwandle wafacwila ingakho mbuza uJesu ethi awukholwa wakho ncane ukholwa kwakho ngamanye uzukholwa kakhulu kwazi ukubamba ngisho imvelo so ngiyamuza ubaba womntwana uthi ngiyakholwa siza ukukholwa kwami awuJesu ngokuthi siza ukukholwa kwami thani ngiyakholwa siza ukukholwa kwami isikhathi ukukholwa kwethu uyasatshiswa from a spirit akusabisa ethi yabona-ke manje ngeke usadlula lapho usudinga uNkulunkulu usiza ukukholwa kwami ngoba usathane into ayifunayo ufuna ukuphuca ukukholwa kwakho usale emthi bese kugenda njengebhola ayi amen bese kubuza yena kuqala uNkulunkulu wakho ukhuluma ngayo kunabantu manje namhlanje abantu babebuza kuthiwa wawuthini ngoJesu wena uthini ngoJesu etshetha uJesu akaze abelikho akaze exist wayemphambi kwabantu eyisitarini eshela abantu uJesu uyaphila ebeka abantu izandla baphusha babekwiswa yingadi usemnebhodlela elibrown utheni uJesu akazali ukuza usayisithi esikhulu sevakela uyingozi ungazi izinto zangaphakathi akasashumayeze ngeke usamtshela lutho ngoba utshela ukuthi ngiyazi mina ngazi ukuthi amen bazalwane sisesikhathini esibi abantu bahlumuka so sidinga ukuthi noma sithandaza sidinga ukuthi size ukukhula kwabo ngoba sesikhathi esikuso abantu bahlumuka sekuyisi isikhathi akungabhalwa ngaso kwalotshwa ngaso ubona abantu abaningi behlumuka bengavele bethi bafika beyishintshe khona manje into ukushintsha ngoba sekuhlangane abaningi kanje bese lalelana yasekuthemba ubaba into ayisho ngifake kancane ngifake ukuthi lalelane siqale sigqoke ikhuzana indwangu ehlala umongcelo umbulele indwangu ehlala bese na ngibonile baba sonke sesifika sikhulu phela ngithi khona linye iphayile bonke sosezomqhaqa ngakho sengiyayifaka lento ngifaka kancane ngoba vele ngqale ngaqoqa ngithumela beba sonke gadana amen amen akambulo uJesu ungavele abantu phambi kwakho usibona ngiphetherani akambulo nomuntu abayikhuluma ngambulelwa ngayo uthi lo muntu kaNkulunkulu lo moya akhuluma ngawo kaNkulunkulu uvelaphi bulelwa ngomuntu hawa uhamba ufika edolobheni uze umuntu uthi mayesho ukuthi yini futhi ubonani
uyayisa lapha. Sabi ngokubona bazalwane. Bakala abantu abasiza uNkulunkulu la emandleni. Bakala abantu abafika la bezothatha amathemba. Ayikho abasizathu maningi vele. Bakala abantu abafika phambi kwenu. And bakude egijimeni le bezoma ngaphambili. Ngithwala ithenda ka40 million ngizosiza imali awusungacela. Akabisi ingane. Zilizothola umsa yes nampoisi. Akupha amagama njengamanje. Yo. Aha, masiphele ngiyobona eqale kuya umemphelile ithenda. Uze zonke izinto ezinkulu bagaka abantu abajalo. Thatha uJesu. Uzomnika isono kamoya. Akunika indlebe kamoya. Abanye abazimqondisi basunikeza isono kamoya. Awusabona izinto ezibonwa ngabantu. Usubona izinto eziveza uNkulunkulu kuphela. Bathi umuntu wethu umuntu umchaza bethu nje, mayithi uNkulunkulu umnyama wena abantu bebona kumhlophe wena uzohamba ngokuthi umnyama ngoba uNkulunkulu uthi umnyama. Mangabe uthi abantu bethe uyakuhleba ubani wena uNkulunkulu engamchazi njengokuthi uyakuhleba lalela lelizwe lisho uNkulunkulu. Amen bazalwane. Siyaphambana letho. Ayifani umsebenzi yabo nomsebenzi ayike bazalwane. Baba isikhathi. Amen. Singenele lethi. Funda mqondisi. Siyafunda incwadi kaSamuel yokuqala 6 qala verse 1. Yes. Umphongolo kaSimakade ubuyiselwa kaIsrayeli. Umphongolo kaSimakade ubuyiselwa kaIsrayeli. Wawuthatha amaFilisti. Ufuna uxoxa indaba nje. Izobancane bese nje ngihlala phansi. Amen. Amen bazalwane. Awuvusa into othanda uvuka manje. Thanda ukuthatha izinto ezikaNkulunkulu. Thanda umphongolo lokhulu ngobaSimakade uSimakade uNkulunkulu uyezwa bazalwane. iBhayibheli wawuthatha amaFilisti. Afika amaFilisti ahlasela isizwe sikaNkulunkulu. Mayifika ethatha umphongolo kaNkulunkulu. Washo ukuthi kunendoda eyisindala ogama layo lingu-Eli. Eyayubambile nezwana bazalwane. Eyayubambile mayisiza ukuthi hayi amaFilisti asewuthathile lithi yahlehla nyova. Ngoba eyisindala yathi noma iphucwa. Olithi yayubambile. Ukukholwa sibamba sifanayo. Jesu uthanda sifanayo. iBhayibheli yasindala yahlehla nyovana ngenxa yokusindo sayo yawa yashaya ngentamo yasiyafa ngenxa yesindo lithi yafa ukuthi ubambile but iBhayibheli kade uthatha amaFilisti because uNkulunkulu waseyisusa. All right. Ngoba kuyenzeka abantu bethatha izinto zakho beyitshela ukuthi isaphethe into emphilayo kanti baphethe nje inkomo kodwa bengathathi imoto yakho. Uzoyithatha into yakho uthathe igazi ulisele kuyo. Wasusa igazi kulo bahamba negqobolondo. Amen. Awubona mina igqobolondo liyohlupha noma igazi ulisusiwe. Haleluya. Kunabantu abaphuca into zakho noma banazo kodwa ikhazi. Amen bazalwane. Kunabantu abathatha izinto eziphathekayo ukuthi mina ngawangiphuca lo. Kanti noma sibuye asathi unaso kodwa ukhala naso. Yekasimulo kaNkulunkulu. Abasina thathi. Laba kuthatha umphongolo kaNkulunkulu. Wathathwa isizwe samaFilisti sitha. Amen bazalwane. Funda mqondisi indaba yami lapho nje. Funda ba. Umphongolo kaSimakade wahlala ezweni lamaFilisti izinyanga eziyisikhombisa. Angazi kuwena izinto zakho seyihlala isikhathi esingakanani esitheni. Kodwa lana umphongolo wahlala izinyanga eziyisikhombisa. Mina ngaze zakhe izinto waphupha zona. Amen bazalwane. Ngoba siyaphupha ngisho sikolo. Hayi ngoba sehluliwe. uNkulunkulu bathi bakuphuca asusa ingazi kuwo. Mina ngizokhuluma nje nalomuntu othatha iposition yakhe ethe kwangeyami le. Uka lo hlele ukuthi uhleli kanjani. AkakuNkulunkulu uthatha into yakho ugcina uhlale kahle. All right. uNkulunkulu awubazalwane. uNkulunkulu unjani? uNkulunkulu hambe umuntu wakhe bakuthwala. Bethatha into yakho. Uyibuka ukuthi nayo into yakho. Uthi kodwa pho uyaphupha.
awusenami ayi-right yaphupha nawe usudlula nje awusenandawo inkazimulo injani bazalwane uqhamuke wena ungenatoho ungenalutho wakhipha emsebenzini ethi mayihlangana nawe athi sewasebenza uNkulunkulu ahlisela inkazimulo athi sewasebenza uthi hayi ngisesengathola umsebenzi usungakasebenzi inkazimulo ichazeki inkazimulo uNkulunkulu wayengabathatha izinto ey'phathekayo kodwa susa inkazimulo ayi amen bazalwane funda mqondisi Amafilisti ababiza abaphristi nababhulayo athi sizokwenza njani ngomphongolo kaSimakade yasupha lento manje ayi abantu bazalwane lento yaqala ngoba lento noma ingathathi ifike ihluphe le isusiwe inkazimulo ngithi ihluphe isitha ngibona izitha zenu ziyaqala ziyahlupheka siyayibuza manje ukuthi kwesana ngibabuzana bahambisakoma bayavula yona bathi nabo ukuthi ayikina senza njani ngokuthwala nabo Jangan Ndlovu. Kamu coba lepas apa ini? Coba udah cari belum fundis. Belum fundis. Mana berapa? Setengah desimal, setengah desimal. Mana setengah desimal bagi beli mod. Bagi sesuatu lagi lah nasi aku orang sulau dari South Africa. Mana berapa lim trainer berhamil awal. Leli pembeli itu habis susah, mama pulau, mama kamu kusenjau, takkan shopping. Senjata jangan ngalom pamo. Kamu dapat kamu sama cai, senjata jangan ngalom. Nah, aku sudah siang sampai ngawi. Kamu salah. Ini soalnya jangan ngalom pamo. Just aku tanya sebentar aku proses yang mulia. Funda kodis. Amafilisti ababiza abaphristi nababhulayo athi sizokwenza njani ngalomphongolo kaSimakade na abaphristi ababhulayo yabona ababhulayo abaphristi bafundisi akuhlanganisela ukuthi usenenkinga umuze ecela ukuthandaza ecela ngizothandaza uthi uyafuna ukuthi uyathandaza uzwe athi ukuphuma la athatha into eyirong sethuma sithandazile sami siyabona ukuthi la kunento yasekhaya esengendlela erong lithi kwabizwa babaphaqa yonke into wasezanwa nje lapha kuthiwa nabakhona mhlawumbe ngabuyela ngomthamo kwasho ukuthi le nto ayisami uNkulunkulu usayifuna emuva Undaba ngifuna ukuqondisa. Siboniseni sizakubuyisela kanjani endaweni yawo na? Yes, kubaba. Bathi uma senewuphindisela umphongolo kaNkulunkulu. Naye ngithandayo. Uma kawuthanda uma. Ngathi ngithanda uma. Senewuphindisela. Undaba Uma senewuphindisela umphongolo kaNkulunkulu kaIsrayeli. Ningawuphindiseli kungenalutho. Bazalwane. Thanda kanti izinto zami ziyabuya sesengeziwe. Abantu bayibhala kuzokuba sakubuyisela. Ningawubuyisela ungenalutho. Bazalwane, ngibuza uNkulunkulu eqala athi mina ngiyawunaka umkhuleko wabangenalutho. Ngamanye amazwi masibuya imithandazo ibuya sekunento khona. Awubuyi uhambase. Kanti ngokuthanda ubuya uhambase. Kanti into zakho ziyabuya. Endazizubuya lezi ezayihambile zobuya sezimultiply. Abathathu 10,000 uzozobala iminyaka bayahamba bese bheka inzalo ngokuthanda kwakho uNkulunkulu athi angizalisa malini aphinde mighty letho 10,000 angithi times 3 kunabantu abazobuyela izinto zami mina ngizokhuluma ngisho nabantu abadliwa amabhanoyi uma ugcwele kunabantu abadliwa amabhanoyi Sana,
uma seniwuphindisela umphongolo kaNkulunkulu kaIsrayeli ningawubuyiseli ungenalutho kodwa ubuyiseleni nomnikelo wecala khona niyakuphiliswa. Akuthwala. Ngoba mhlawumbe ulahlekelwe imali. Mawukuthi ufuna ngabe usona 30 million. Uno 100,000. Sazobhubha isithi asikhokha. Ngoba kusenecala nje lihlale kodwa ukhokhela necala. Thina phela yasephutha siphucwa kanti. Anasithinto. Awula khuluma ngesizwe sikaNkulunkulu. Awubasona khuluma nomuntu osebenza kusasa. Mina khuluma ngokuthi mina ngesizwe sikaNkulunkulu. iBhayibheli zathi sayibuyisa. Sezinjani bazalo? Sokuhamba necala phakathi thona umnikelo wecala. Udaba lesawusithi umnikelo wecala. Ekethi thona nokusho umnikelo wecala. Yona iphindile kodwa umnikelo wecala. Lithi iBhayibheli ukuya ngohambaza. Kwase kunanomnikelo futhi ngaphezulu wani funda mqondisi ihlale phansi. Uma seniwuphindisela umphongolo kaNkulunkulu kaIsrayeli ningawuphindiseli ungenalutho kodwa ubuyiseleni nomnikelo wecala khona niyakuphiliswa. Sekuyakwazeka ke ukuthi kungani isandla sakhe singasuswa kini. Funda Athi uyakuba yini umnikelo wecala esiyakubuyisela kanye nawo na? Bathi amathumba ayisihlanu egolide namagundane ayisihlanu egolide ngokwenani lamakhosi amaFilisti ngokuba kuyisifo esisodwa esihlasela bonke inkosi enu. Manje thathani nenze inqola entsha lezinkomazi ezimbili. Lela sibuya lo marriage ethi thina into yaseMosha. Futhi inkosi nenkosi kodwa kumele ikhiphe kumele ithi ngokwena lenkosi yaseMafilisti. Ufuna nje kubuya inkosi mangabe sekubuya enkosini yakho kuthiwa wena wawutheni ngithumela umpholo kuthiwa letha nawe kuthiwa nami mthethwa nawe letha nawe uyobuya sekuphindiwe bakuthiwa and masekuza akuzi nje ngogandaganda nangalo khamba amasekelo kubuyitentsha izimbabwe lithathana uzobuya sekunjani awukhuluma nabazalwane abathi izinto zamkade ngayilida ngizothi noma usubala iminyaka izinto zakho zathathu maseyibuya kodwa azikubuya ngayiklepha zobuya nje zizintsha kuyokhamba intentsha ngakazi uyicabane esilethile uNkulunkulu esekunakho okufanele Zothatha ufanele amareject wena. Ufanele yilo. Funda. Manje thathani nenze inqola entsha lezinkomazi ezimbili ezincelisayo okungakaze kuhlale joka kuzo nizibophele izinkomazi ezinqoleni nibuyisele emuva amankonyane azo niwabuyisele ekhaya. Lela. Ngichazeleni into. Bathathwa inkomo encelisa bayeka zonke ikhona engazele bathathe inkomo sekubuyisa umpholo kaNkulunkulu bawubuyisa bekhaya nithi bathathwa inkomo encelisa inkomo zenceliswa zadonsa inqola entsha wathi wafaka ikhona sifuna ukubona ukuthi uNkulunkulu wempela yini lonke befuna noma besifuna noma bephezulu kwethu lithi zihamba awubazana phela bahamba ubani obabona inkomo inkomo bayincelisa ihamba beshiswa ubisi likhomba ukuthi ayibuyele emankonyaneni washo ukuthi lento ayithwele isho ukuthi ayiyele ephambili zihamba zikhala kodwa waphoqa ukuthi ayihambe nomphongolo noma ikhala kwakumele ihambise into eziyiphethe yayisho ukuthi sibuyele emuva abangasoba nabazobuyisa babuya behamba kanjani funda mqondisi ngizohlala phansi Ngiyawuthatha umphongolo kaSimakade
niubeke enqoleni ifake ebhokisini eseceleni kwawo impahla yegolide eniyiphindisela kuye ibe ngumnikelo wecala izinkomazi nizidedele zihambe bhekani uma zenyuka nawo ngendlela esemgceleni waseBhethi-Shemeshi yazini ukuthi uNkulunkulu kaIsrayeli osahlisele lobu bubi obukhulu uma kungenzeki kanjalo kuyobe sehlelwe ingozi nje abantu benza kanjalo bathatha izinkomazi ezimbili ezincelisayo bazibophela inqoleni kwathi amankonyane awo bawavalela ekhaya babeka umphongolo kaSimakade enqoleni nebhokisi lamagundane egolide nemfanekiso yegolide yamathumba awo izinkomazi zangena indlela zabheka eBhethi-Shemeshi zihamba endleleni zihamba zibhonza eziphambukelanga kwesekunene noma kwesekukhohlo amakhosi amafilisi azilandela aze afika emngceleni eBhethi-Shemeshi isithi mangabe sifuna ukutest ukuthi ngempela uNkulunkulu wakho nowenzile bese senza into enkulu ukudlalela ukuthi bengasuli uNkulunkulu wakho siyabona ngoba ukuthi hayi bekuyingozi bengasuli kwakusumthandazo yakhe siyalandela ngemuva sithi nosibuyisa sibelandela ngemuva sifuna ukuzwa ukuthi ngempela ngabe unguyini akulandela athi umuntu abuyisa into zakhe aphinda alandele afuna ukubona ukuthi bekuyimthandazo yakho yini afuna ukubona ukuthi ngempela uyakhuleka yini athi hayi cha mhlawumbe ufuna ukubona ukuthi bekwenzeka iphutha kusona mhlawumbe kungenzeka ukuthi hayi iphutha kusuka imthandazo yakhe avela bo lithi iBhayibheli inkomo zayihamba zikhala kodwa iwacabanga ngamakonyana zayiphethe umphongolo kaNkulunkulu zahamba zezafika eBhethi-Shemeshi zihamba ikhala ayiphambukanga endleleni zahamba zaqonda ngoba masithwele into kaNkulunkulu isimbolaza ukuthi bawuthwele lento kaNkulunkulu babuthwala noma ngabe kuthiwa kwenzakalani noma ngabe kuthiwa kuney'ngane emuva kodwa into kaNkulunkulu mayithi yana phambili mayithi iBhethi-Shemeshi ukuthi iy'ngane ziyakhala ekhaya zithi yilambili lento ayithweleyo isho ukuthi yona mina ngiyemuva mina ngiyishwa lapha lithi iBhayibheli iy'nkomo noma zayibhonsile ubisi lushisa kufuneka ngabe seziyasengwa kodwa inqola lezi aziyithwele eyayiphethe umphongolo wawuthi mina ngiye eBhethi-Shemeshi la ngibuyiselwa khona noma ngabe kuthiwa kuwena ucabange emuva awuye emuva abantu bazalwane izinto zethu masayibuyiswa bayibuyisa bekhala bengasenakho ukujika babuyela emuva noma ikhona inkabatha bapheka emuva kodwa ishwi alabakhulumelayo balithi yana lapha masakubuyisa into zakho abantu bebe benayibhizi ngisho nomuntu ohlele nebhizi mangabe uNkulunkulu selibuyisela into ayithathayo uyokhansela ama-meeting uyongena kwakhe sethuthumele sethe inkazoxolisa uthi wena ngoba umuntu ohleze ebhizi athi angikhansele ama-meeting athi yini ndaba ukhansela ama-meeting no lento ibithi angize la kuwe ngizothi imina owathatha ukuthi ithatha nathi into yakho kunabantu abazobuyisa izinto bengathathi ngenxa yokuthi sibheke eBhethi-Shemeshi noma baba bekhala ubisi lishisa kodwa izinto belithi siya eBhethi-Shemeshi amen sikubi bandla kaNkulunkulu sesiyathandaza sengathi benawe iseni
bekhala tantoyiboyisa kodwa bekhala amasimo siphikisana nokuthi bayilethe kodwa bazoyiletha. Haleluya. Umsebenzi ofuna uqale umsebenzi ofuna uqale yebo umsebenzi ofuna uqale leni Monday uqale nini uqale namhlanje uzomenza leyo yona uzothatha umntwana wakho unomntwana wakho omncane Yesu uze naye la Yesu ufuna ngimubiyele Yesu kosikuba sithi esimfunayo waye wena uthola umsebenzi awutholela ngokuthini uma ungcwele umthetho uthola umsebenzi ukuthi emuva kuyakhala awutholanga ngokuhlupheka but emuva la usuka khona wena ubona inyembezi Yesu bona mawuphuma ngibona besala ekhaya bethasazi ukhona bani ekhaya no osala khona kusebenza ekhaya bona bungasebenzi uthakaza abantu ukuthi mbona emuva kuyakhala umama wengane yakho hlala emqashweni ukuphi kubo wayehlala emqashweni sesenze kunani kwenzekalayo asikhona nje ithe ngicela yena umama wengane yakho Yesu usabe ukho right bona ngicela ntamtshela ngoba wena awuyafuna uqhubeka usebenza uqhubeka uduma wasebona uzoba nenkinga yento ethinta ipermit Yesu ipermit yakho ubona ngathi unepermit ekhala isikhathi zakhala isikhathi esithile bese ngibona befuna ukuhlupha ngabe sebethayi ngoba siphelele isikhathi yeka uma ukuthi uyiphethe into enjalo ulethela ukukhuleka ngemanje Yesu unayipermit yokusebenza awona ipermit yes ngibona befuna uku-atheka ngokuthi umsebenzi siyawuqeda because of the permit yakho so ngifuna ukuthandazela into enjalo ngoba uma kuthiwa uphethe into enjalo ngabe ngiyayithandaza ngoba ngiyibona ukuthi kuzoliwa ngayo manje uthi awunayo vele awunayo nje kodwa uyasebenza bakuqashile ungenayo ekugcineni bazothi usebenza endaweni ofuna ngabe wena usebababathi akufuna ngabe uyasebenza ungenayo ipermit yakho bathi angeke ngile ipermit yasekhaya ukhala namhlanje emsebenzini baba egameni likaJesu ngingabehleli uNkulunkulu nangumntwana wakho uNkulunkulu amkhumbulile namhlanje uNkulunkulu impelizolwa uNkulunkulu namandla sinokuthi wena suyibonile suyibuyele into uyakhonza njengoba uzobuyisa izinto zethu uNkulunkulu namandla bheka ukukholwa kwakhe bheka ukwethemba kwakhe uNkulunkulu namandla bheka ukulala kwakhe engadlile bheka uNkulunkulu namandla ukuba kwakhe endaweni engazi ukuthi uzohlala uzolala mbheke uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu usiza impilo yakhe ngiyathandaza baba egameni likaJesu Kristu wena wedwa uyinkosi ephakemayo thatha indawo yakho moya ongcwele umbiyele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uJesus amen hamba baba ukhona uqhubeka ukhona uyabona ukhona baba yezwa baba umuntu uyangibulela wena kunento olayibekile empilweni yakho futhi baba uvangeli wena wahamba shumayela izwi laNkulunkulu endisitha sasesiyakufuna uvangela wamashumayela
uthisha ne ufundela ukuba uthisha amukho success izinto zethu lezo noma ngabe inkomo zaseyikhala zishiswa ubisi kodwa safika eBethshemeshi ayikaze ijike ngoba sayithwele izinto zethu lento ukuthi bakhipha abantwana babefuna ijike lento zethu kwasho ukuthi lento mayisibuyiselwa hayi amen bazalwane ngoba sizadlalela ukuthandaza abantu bami lokhona sizothandaza Jesu khona la ihleli Nalezisela kukhona manje